Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke izwi likaNkuluNkulu. Ngifisa sibuke Luke chapter 8 verses 21 kuze kube uverse 25. In verse 21 maybe if I begin in verse 22 rather. One day Jesus got into the boat with his disciples and he said to them, Let us cross over to the other side of the lake. So they set sail, and while they were sailing, he fell asleep. A squall blew over the lake, and they were taking in water and they were in danger. They came and woke him, saying, Master, Master, we are perishing. He awakened, rebuked the wind and the waves, and they subsided. And there was calmness. And he asked them, Where is your faith? And he asked them, Where is your faith? But they were filled with awe and wonder and amazement, and they said to one another, Who then is this who commands even the winds and the sea, and they obey him? Who then is this that he commands the wind and the seas obey him? Thandwa zami kune kunezinto engifisa ukukhuluma ngazo namhlanje. Uma uya ku verse 25 uJesu ubabuza umbuzo where is your faith kuphi ukukholwa kwami khona lo mhlabeleli engiwuthandayo uthi yebo ukukholwa yebo ukukholwa kwami yikho kwenama kwami where is your faith and i would like you to write this down where is my faith lushonephi ukholo lwami kushonephi ukumethemba uNkulunkulu why am i so disgruntled why am i like abantu abangakholwa kuNkulunkulu Where is your faith? Where is my faith? Uyabona uJesu meyibuza lo mbuzo ufuna kumina ukuthi but ngihleli nawe nje emkhunjini awudingi ukungibona awudingi ukuba ngikhulume nawe awudingi ukuzwa izwi lami just know that i'm here write this down for me just know that i the lord your god am here with you Just know that I, the Lord your God, am here with you. Usabelani? Ungabazelani? Uthuswa yini? Why is your heart so heavy? Why is your soul so overburdened? Why is your face so sad? Just know that I, the Lord your God, am here with you. Ubani othe uNkulunkulu uzokushiya? Ubani othe uNkulunkulu uzokulahla? Ngiyafisa ukukhuluma nomuntu osesibhedlela okwi ICU ose high care. Ngiyafisa ukukhuluma nomndeni oyitshela ukuthi usibanibani ngeke asabuya esibhedlela ephila. Lushonephi ukholo lwakho? Ngiyafisa ukukhuluma nomuntu osephelelwe umsebenzi. Ngiyafisa ukukhuluma nomndeni osebuhlungwini ngoba ubaba noma uma abasasebenzi. Where is your faith? Ulubekephi ukholo lwakho? Khona lo umhlabelelo othi ukholo lwami ngonyuka nalo ngize ngifike, something like that. But where is your faith? Lushonephi ukholo lwami? Just know that I, the Lord your God, am here with you. Thandwa zami, before i-ICU was, God already existed. Before unemployment was, my God already existed. Before retrenchment was, my God already existed. Before a divorce was, my God already existed. Noma isiphi isimo enibhekene naso ekhaya, azi ukuthi unguye enginguye has always been. Yabona ithandwa zami, mina uyangimangaza uNkulunkulu. uNkulunkulu akahambi ecima umlilo. uNkulunkulu akahambi egijima ecimana nemlilo engenamsebenzi. No, that's not what God does. uNkulunkulu akawucima umlilo. uNkulunkulu akanama emergency landing. uNkulunkulu akatatazeli. Khona izwi ehlezi libusisa umphefumulo wami. Uthi uJesu meyibuka isimo abhekene naso, esebona ukuthi sebezombopha bambethele, kodwa he gets worried a bit, not for himself but for abafundi. Ebese eya kuSimoni oyinhloko yabo, athi, Simon, Simon, athi mfana wami, athi uSathane uyakufuna, athi uSathane ufuna inxeba azongena ngalo, uSathane uzokuthola kodwa uzokuzuza, mawuse uhlulekile uzovuka, uzonikezwa amandla amasha, kodwa ungakhathazeki. Underline this word, for I have prayed for you. That's the most powerful word. I have prayed for you. Thandwa zami, ngifuna ukuthi kuwena, uthuswa yini? Umangazwa yini? Ukhalelani? Ubaliselani? For the Lord your God has personally prayed for you. Yazi uNkulunkulu sekukhulekele. Yazi uNkulunkulu sekunikeze amandla wena ongakawaboni. uNkulunkulu sekwembathise izinto wena ongakaziboni. The problem, kwesinye isikhathi ubuntu bethu buyasivimba ukubuka inkazimulo uNkulunkulu asembathise yona. Kwesinye isikhathi ubuntu bethu, ukwesaba kwethu, ubuthakathaka bethu buyasivimbela ekuboneni ukuthi kahle kahle izulu lingikakile, kahle kahle izulu lihleli nami, kahle kahle nginabantu engihamba nabo, kahle kahle kunemvunge ephakamayo osezweni lasemhlabeni ngeke ayibone ngehlo lenyama. Yabona, ithandwa zami, kunabantu othi muhlangana nabo, mawukhuluma nabo, mawubezwa behuba, ebese kushiwo ukuthi hayi, akayedwa lo, akahambi yedwa lo, khona khona into ethile ngalo. Yabona, uma umzali khona lesibusiso uNkulunkulu abuye asinikeze abanye babazali, umzali ahlale abuke ingane zakhe ebesesho ukuthi kodwa le ihlukile. Uyokutshela usabamdala ukuthi wena wawuvela uhlukile kunodadewenu, wena wawuvela uhlukile kunabafowenu, wena nokwenza kwakho kwakuhlukile. Babethi bonke benza kanjeya, kodwa wena uphume wedwa nje eceleni uzenzela ukuthi enza. Sihlale sihlale sishule sibuke ukuthi ngazi iyozala nkomoni. Yabona, khona izinto ekade zahlelwe emazulwini ngempilo yakho, khona izinto ekade zahlelwa emazulwini, kade laphekwa leli bhodwe, ukuthi nje wena bewungazi, ukuthi nje wena bewungambulelwanga lemfihlakalo kaNkuluNkulu. Izwi engifisa ulibhale engqondweni nasenhlizweni, journal this down: I have prayed for you. Sengikukhulekele. Not that I'm praying for you, not that I will pray for you, no, I have prayed for you. I've done it. It is done. It is completed. Sekuphelelisiwe. Yabona, khona izimo ezitatazelisa abantu bakhohlwe ukuthi nalokhu uNkulunkulu usekunqobile, nalokhu uNkulunkulu usekulungisile, nalokhu uNkulunkulu usekuhlelelile. Thandwa zami, singamenzi uNkulunkulu umuntu ongenalo uhlelo, singamenzi uNkulunkulu umuntu ongenayo iagenda, singamenzi uNkulunkulu umuntu ongenayo ifull plan. God has a better plan. God has a full plan. God has a master plan. Yonke into, my God, nanti izwi likaNkuluNkulu elinamandla: konke kusebenzelana kube kuhle kwabamethembayo. Write that down for me. Konke kusebenzelana kube kuhle kwabamethembayo. Konke kusebenzelana kube kuhle kwabamethembayo. It works well for those who trust him. Konke, konke means konke. All, everything kusebenzelana kube kuhle kwabamethembayo. Ngifuna ukuthi uJesu methi, "Where is your faith?" mhlawumbe usibuza ukuthi, "Ayibo, awusangithembi? Have I ever, ever, ever failed you? Ngake ngakulahla? Ngake ngakushiya? Ngake ngakubukanisa nabantu? Ngake ngahluleka? Pho ukuthathaphi ukuthi ngizohluleka manje? Pho ukuthathaphi ukuthi lento ngeke ngikwazi ukubhekana nayo? Ubani owayekondla esibelethweni? Ubani okuvikelayo emaphusheni ulele? Ubani okuvikelayo emgaqweni uhamba ngeyimoto? Ubani okuvikelayo uma uphefumula? Ubani okwelaphayo mawugula?" Thandwa zami, uyedwa uNkulunkulu wethu, akakaze ahluleke, akakaze asilahle, akakaze athi, "Lokhu angisazi, ngizokwenze njani?" Where is your faith? Lushonephi ukholo lwakho? Uyabona, sithemba ngoba okhulumile uthembekile. My God, there is this powerful word umpostoli Paulos alokhu elibekile enhlizweni yami, athi, "We may be unfaithful, but God will always be faithful because he can never be unfaithful to himself." Mina nawe kungenzeka singathembeki, kungenzeka sihluleke, kodwa uNkulunkulu akakwazi ukungathembeki, ngoba uNkulunkulu akakwazi ukuzilahla yena uqobo lwakhe. We may be unfaithful, but God is always faithful because God cannot be unfaithful to himself. Uyabona, khona into njengomzali noma njengomuntu wasekhaya, mawubona ukuthi ayi, lo muntu efanele ngabe uyangisiza akayenzi lento ngendlela efanele ngabe uyenza ngayo, noma lo muntu uyayirobha lento, noma lo muntu akafuni ukuyenza, uyazi wena osukumayo uzenzele. Bakubuza abantu, "Ayibo, sibani mani, dedela usobona uzokwenza." Athi, "Khululeka, ngizokwenza. Kakade kwami la, kakade sekhaya la. Uma ngingakwenzi mina, ngithi ubani ozokwenza? Yimina ngizokwenza nakanjalo." Unjalo uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu, "I'm going to be faithful. I don't care whether when you've been unfaithful. I don't care whether when you have failed me. I don't care whether when you have done X, Y and Z, kodwa mina I will be faithful." Why? Because it's my name at stake. Angifuni abantu bangithuke ngelinye ilanga. Usho njalo. Hey, uyazi, khona insizwa ekuthiwa uMose, ithi ngelinye ilanga kuNkulunkulu, "Uma Nkosi ubulala abantwana bakho la ehlane ngoba ubadinelwe, uyazi zonke lezizwe ezisikakile zizohleka wena, zizothuka wena, zizothi, 'Bukani uNkulunkulu wabo, wabakhipha eGibhithe ukuzobabulalela ehlane. Kanti lo nkulunkulu wenu njani?" Thandwa zami, ungamenzi uNkulunkulu isehluleki. Write that down for me. Ngingamenzi uNkulunkulu isehluleki. Akashongo uNkulunkulu ukuthi usehlulekile. Akashongo uNkulunkulu ukuthi uphonsa ithawula. Akashongo uNkulunkulu ukuthi, "I don't know how to deal with this." Akashongo. Pho why usaba? Why ungabaza? Why uthi, "Where is your faith?" Now there's something that touches me. Mebabuza, "Where is your faith?" they were filled with awe and wonder because they asked themselves this Ubani kanti lona? Who is this person? Ubani lona okwazi ukuthulisa imimoya? Athi nolwandle liyamlalela. Thandwa zami, ubani lona okwazi ukulapha amanxeba? Ubani lona okwazi ukufihla ihlazo lethu? Ubani lona osipha more than what we deserve? Igama lakhe linguJesu inkosi. Akekho omunye engimaziyo okwazi ukwenza konke. Akekho omunye engimaziyo okwazi ukulungisa konke. Akekho omunye engimaziyo ozokulungisela isimo obhekene naso. Akekho omunye engimaziyo ozolungisa isimo sabantwana bakho. Akekho omunye engimaziyo ozolungisa isimo somshado wakho. Akekho omunye engimaziyo ozolungisa ikhaya lakho. Akekho omunye engimaziyo ozolungisa isimo sokungasebenzi kwakho. Akekho omunye engimaziyo ozolungisa isimo sokungaphumeleli kwabantwana. Akekho futhi engimaziyo ozokulwela nezitha zakho. Akekho engimaziyo ozokugeza zonke inhlamba nodaka. Akekho engimaziyo ozokuphakamisa akuhlalise namakhosi. Igama lakhe linguKristu uJesu. Athi umphostoli Pawulu mayebhala ebhalela ibandla lokuqala labaseKorinte uchapter 1 verse 18 athi izwi lesiphambano athi lingubuwula kwababhubhayo, athi kepha kuthina esisindisiweyo athi lingamandla kaThixo. Athi umphostoli Pawulu, bheka ngishumayela kini na uKristo onqanyuleziweyo, owafa wavuka, owanqoba ukufa. Yabona ithandwa zami, khona lento ebuye isilahlekele. Kahle kahle thina sikholwa kuNkulunkulu oyisiqhwaga. Yabona uNkulunkulu wethu uyisiqhwaga. Kahle hle uNkulunkulu yingqwele. Insizwa leya eyathi mabezama ukuyiqhatha yangaqhatheka ngoba ababeqhathwa nayo bonke basala enkundleni. Noanizwa lento engishoyo. uNkulunkulu wethu kahle kahle yingqwele. Insizwa abazama ukuyiqhatha kodwa bonke abaqhathwa nayo basala enkundleni. Akekho owakwazi ukumelana naye. Maqedane wama, bonke basala enkundleni. Khona lento esikhohlwayo, angeke umelane naye uphinde uphile. Angeke umelane naye ungasali enkundleni. Uyinsizwa ethi mihlangane nawe ensimini ubokwazi ukuthi ngeke ingqwele isale phansi, kodwa wena ozosala phansi. Athi lamadoda, hlobo luni lomuntu lolu? Silwane sini lesi? Ngifuna ukuthi kuwena, kubo bonke othixo akekho onjengawe. Kubo bonke onkulunkulu akekho onjengawe. Kubo wonke ama providers akekho onjengawe. Kuzo zonke insizwa ayikho enjengaye. Methembe uNkulunkulu, ungangabazi. Ungavumi ukudideka. Ngihlezi ngithi mina ungadideki usumdala. Ungadideki usumdala. Ngeke ngihlale ngihlale ngibukele impunga egcwele ikhanda ngithi hayi awukwazi ukudideka usumdala kangaka. Awukwazi ukudideka usumdala. Esehambe nawo uNkulunkulu yonke leminyaka. Esekuthwale uNkulunkulu yonke leminyaka. Udideke ekugugeni kwakho. Udideke usaba impunga. Hayi hayi awukwazi ukudideka. Hayi awukwazi. Not ekugugeni kwakho. Phela ithandwa zami masibuka iminyaka esesiyiphilile miningi kuneminyaka esisalele. Hayi masibuka iminyaka esesibusiswe ngayo hayibo miningi kuneminyaka esisalele awukwazi ukudideka phela sekuyophela iminyaka nje ebese sibonana naye kubalekile ukuhlala lapho ukuthi no angikwazi ukudideka manje angikwazi ukumshiya manje angikwazi ukuthi hayibo angikwazi sesobonana nje naye hayi thandwa zami ungadideki usumdala ungadidiswa abantu usumdala ungadideki hlala enkonzweni uNkulunkulu akunike yona methemba uNkulunkulu uyamazi ungumgcini wey'ntandane ungumgcini wabafelokazi umondli wemndeni yonke hlobo luni lomuntu lolu funa ukuxoxela ukuthi mina uNkulunkulu wami yingqwele bazamile ukumqhatha kodwa bonke basala enkundleni ngeke umelane naye ngeke umelane naye namadoda asendulo neziqhwaga zasendulo ziyamazi ngeke umelane naye thandwa zami liyangithinta leli wavuka ebuthongweni wathulisa imimoya I wish we can do that every day before uyolala thulisa imimoya noma uvuke ebusuku thulisa imimoya thandwa zami ungahlali endaweni engenakho ukuthula ungahlali endaweni exokozelayo ungahlali endaweni enomsindo ungahlali endaweni exokozelayo ungahlali endaweni enomsindo babalekela abantu abaxokozelayo ungayihlanganisi nabantu abanomsindo preserve your peace ayikho into engiyithandiswa okwalokho preserve your peace ungahlali endaweni enomsindo ungahlali endaweni enomsindo exokozelayo once kwakhona umsindo once kwanenxokozelo suka lapho it's not your place akuyona indawo yakho akuyona indawo yakho ungahlali endaweni la kuhlezi abantu bedwebana khona bekrwebhana khona belwisana khona hayi hayi once wa realize ukuthi sekunomsindo la hayi valelisa akuyona eyami le ndawo valelisa ngizobuye nginibone kusasa vale ungabi cause of umsindo no ungabandakanywa nomsindo Hlobo luni lomuntu lona ovuka ebuthongweni athulise imimoya? Yazi khona into, moya ongcwele, ngihlezi ngibabaza amandla ezulu. Yazi uNkulunkulu wasinika amandla okuthulisa imimoya. Yazi uNkulunkulu wasinika amandla okumelana nemimoya. Khona imimoya evukayo ivunguze, kodwa kusiye kaNkulunkulu, ayihambisani futhi nobungcwele bukaNkulunkulu. Sanikezwa thina amandla okutshela imimoya ithatha imsila ihlanganise phakathi kwemlenze. Wena owabona inja ihlanganisa umsila phakathi kwemlenze ibaleka. Uyazi inkinga yethu, ithandwa zami, we have forgotten who we are. We have forgotten ukuthi sembathiswe amandla. We have forgotten ukuthi sinikezwe igunya lokusebenzisa okwasezulwini. Akukho kuyomelana nathi, akukho okuyomelana nathi kuphinde kuqhwakele ey'mpilweni zethu. Konke kuyozama, kodwa kuyohluleka. Konke kuyozama, kodwa ngeke kuphumelele. Ngobani? Mukhulu ongakithi kunosezweni, mukhulu omise ngakithi kunosezweni. Then there was this beautiful word, kwaba khona ukuthula. There was calmness, and I pray for that. I pray ukuthi uNkulunkulu akuphe ukuthula. Yazi khona igift evela kuNkulunkulu, the gift of calmness in the midst of chaos. You just remain so calm, you remain content, and you are at peace within yourself. Kuyaliwa ngapha nangapha, kuyathukwa ngapha nangapha, kunomsindo ngapha nangapha, kunengxokozelo ngapha nangapha, but wena within yourself there is this great gift of calmness, and it's one of the most beautiful things. It is the calmness in the midst of storm. It is the calmness in the midst of chaos. It is calmness in the midst of havoc. And when deep down within yourself, there is just this absolute calmness. Mucele uNkulunkulu akunike lokho kuthula. Mucele uNkulunkulu akunikeze lokho kuthula. Izwe alisoze lakunika kona. Abangani abasoze bakunika kona. This calmness comes with a beautiful gift that says, you are not alone. Behold, I am here with you. You are not alone. Behold, I am here with you. This calmness comes with a sense, ethi, I've prayed for you. Nalokhu sengikunqobile. Nalokhu sengikulungisile. Pray for that gift. Ngicela uNkulunkulu, ngiphe Nkosi lesipho ngoba ngiyasidinga. Ngegama likaYise benendodana noMoya ocwebileyo. Amen.